Siyabingelela kakhulu bafowethu, sicela singukuthi ningakhohlwa ukusubscribe. Bafowethu, lapha kune-story lapha-ke esenzakele lapha-ke besibhayilwe nangosisi okuyena uma wengane. So befuna-ke imali yesondlo kumuntu wakhe owayebambana naye sekunesikhathi eside-ke engamnikezi imali. Ingane lokhu wayegcina incane ingane. So sizamile-ke bafowethu ukuthi-ke sihambe kusisi simthungathe-ke yena umfowethu, samfica kanti-ke usedlalela enye team umfowethu, shuthi useyakotiza, uhlala-ke nomunye umfowethu emjondolo. So kwaba yinto kanjalo sabafica-ke amazwibela-ke la umsebenzi ophelele nizokuthola noma kanjani isabatha nje ekuseni ngo-8 njengoba ku-8 manje ekuseni, akube njalo. Alright bafowethu, ngiyabingelela igama lami ngoSiphiwe Ntombela. Bengicela nje uqale ungena kuleli khasi cofoza subscribe button ukuze-ke uzothola bafethu izitori esiyifaka kulona channel bafowethu. Le channel ke bafowethu liyafundisa, liyakha, liyasiza ngey'nkingeni abantu uma besuke bebhekene nazo bengakwazi bey'xazululele. So liyabasiza bafowethu silekelele nathi sikwazi mhlawumbe sixazululele mahlulekile futhi siwehlulekile bafowethu, but kodwa siwehluleke esizamile. So ungakhohlwa bafowethu ukusubscribe, akumoshi idatha nje kodwa nje sukuyibeka nje emathubeni a-right ukuthi ube umuntu onolwazi ngempilo. So ungakhohlwa ukulike, ukucomment, ukushare. Ukucomment bafowethu kuyasiza kakhulu, especially njengoba nje sibancane kangaka siyakwazi sibe nalo ulwazi lokuthi mhlawumbe udaba mhlawumbe malingaphelanga noma mhlawumbe liphelile, mhlawumbe singakwazi kanjani ukuthi mhlawumbe siliqedele noma siliqede mangabe mhlawumbe ke asiqedanga, noma mhlawumbe sibhekana nodaba olucishe lifane nalolo esuke silungisile mhlawumbe sahluleka noma sawina kulona, singalungisa kanjani. So siyacela kakhulu bafethu ucommente ngokwakha, ungafaki inhlabathi nje kuphela, phinde nifake noshukela eceleni eparishini. So siyabonga, siyacela nje kakhulu bafethu. So ningakhohlwa ukudownload i-app yawo EasyBet, nenzele imali, ubhejele ibhola, ubhejele udlala ama-game laphana, thola imali bafethu ngaphandle kokuthi uze uhambe uyoqula usimende usebenze hardware noma usebenze kuphi. Uhleli nje ekhaya mfethu, ufoze ifoni, smartphone, ubhejwe uzenzele imali, ube rich body. Siyabonga kakhulu. So njengamanje kunodaba la esolulungisa nanangu my sister, ngizoke ngizwe ukuthi-ke mhlawumbe uzonitshela ukuthini ngoba mina senginalo ulwazi ngodaba lwakhe njengoba siyesifikile vele bese sivele sesi-grand naye. So siswami njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila siswami. Siswami ubani mhlawumbe kwabani udaba nendawo? Igama lami nguThando ngwaKambatha, ngisuka le Mtubatuba. Onkomo kuthiwa imkomo ayixoshwa. Imkomo ayixoshwa. So siswami udaba lakho namhlanje awuchazela abantu ukuthi lo kanjani ufisa ukusizwa ngani? Okay, so nginenkinga lana babengane yami selokhu nje sahlukana sekuphele 2 years ngizama ukuthi ngimcela ukuthi angisize ngendaba yengane. Ingane akayifoneli, akayifakela imali ukuthi ukhisimuzi ibirthday for the past 2 years akenzi lutho. Imini umuntu okumele kube umina umuntu ozamela ingane akayenzi yonke le nto leyo. Ngamzama ukumfonela ekugcineni kwami, it was ingane yayisanezinyanga because sihlukane nje nginento engakhulela waqala washintsha njengoba msho ubazi ukuthi abantu besilisa bakanjani angithi. Angibazi ngoba phela nami ngomunye wabantu besilisa. Oh ngiyaxolisa kodwa ke walokhu zake sathi mangikhulelwe waqala washintsha. Yabo kwalokhu kulandelwanayo ngazama ukufaka umndeni wakhe wangayingena nayo. So njengamanje inkinga esibhekene nayo ukuthi akenzi lutho. Lokho ingane ikhona imini umuntu okumele izamele, kufanele ngizame omaphampasi, ngizama ubisi, akayingeni nje. So waze wangiblocker nanokungiblocker. Alright. So ukuthola la ukuthi wayinolwazi noma ingane wayivuma yini ukuthi yakhe ngoba phela mhlawumbe nalokho mhlawumbe kunawo umthelela. Wayivuma ingane because besithandana naye ku-right. Yes, ku-right yonke into. Then esikhaleni nje wawumuntu osengishintshelayo nje nga-understand ukuthi kanjani, ngathatha ngokuthi vele-ke sesiyijwayele le nto leyo ukuthi abantu besilisa bayashintsha vele. Kodwa yena ingane wayivumile akazazi ayiphika ingane. Ingane neminyaka ingane njengamanje? Esinathu njengamanje izogcwalisa u3. Oh yeah. Yosho wayigcina incane. Wayibona khona esibhedlela then kwaba kumgcina khona lapho. Wayibona bafika nabakubo bavuma ukuthi ingane yakhe. Emva kalokho kwase kuba ikhona ke lokho ukuthi asatholakali, uyaziba, uyangiblocker. Angisamboni nje ngimtholi Facebook, WhatsApp yonke indawo nje ngimboni. And nami sengikhathele ibhuti wami, ngiyafuna ukuthi ingane ibe nayo ubaba wakhe, ingane yomfana iyamdinga ubaba wayo. So ngiyadinga ukuthi akwazi ukuthi
angisize ngendaba engane akhokhe imali yesondlo angimfuni ibheki it's fine sesahlukana mawuthi uzosupport ingane yakhe kuphela so nanihlangene kanjani vele ukuhlangana kwenu sasihlangane workshop so nabambana khona ngayibonela nje ubhuto right nje so saqala sazana sajoyelana saxoxa kwamnandi nje sagcina sesibonda ke kwadlule inyanga ezincane ke ngagcina sengikhulelwa ke kwa supportive yena saqala kuba khona but ekugcineni waqala umuntu ashintsha ke njengasabamba amafoni then kuthena kusuka ke nakho ke sekuwukuthi sengizoyithola ingane thina sengizoyithola ingane kwaqala washintsha ngempela ke lapho kwakuthi akasafoni asatholakali yabonga itshenti mhlawumbe yachitha kwabheda kakhulu ke lapho kwathi wathi ingane sengiyitholile ngelanga engayizala ngayo ingane wafika esibhedlela wayibona kwadlula mhlawumbe iviki if not 2 bese baqala lapho ukungiblock ke so manje lento isifundo kanjani lento emhlabeni especially nje mhlawumbe umzali unengane mhlawumbe engekho supportive mhlawumbe ngubaba I think nje kubalekile ukuthi thina singamantombazane sifundise ukuthi silalela abazali because siyakhuzwa abasuke besikhuza bazi ukuthi kahle bayibona bona ingozi thina singakayiboni thina sisuke siya ngothando nanokuthi peer pressure yabo ukuthi ufuna ukwenza izinto zabantu abadala whereas mase nenzi lezi zinto zabantu abadala kugcina kuphuma ingane engeke uzokwazi ukuthi uyise ndawo it's unlike ukuthi mawuthandane nomuntu yakwazi ukudelete ithombe yabo makhona ingane akwazi ukuyenza lutho yabo uyazi nawe umuntu yabuyela babengane yakhe ingane ikhule kahle ikhulise umndeni owuthula nje umama nobaba mawuthi mhlawumbe yena phela usowamuva on yabo akunankinga phela mayisemuke ufaka inamba ungayimemezi yabo ngazi beyithatha inamba yakhe so yena wayesebenza yena vele right yes wayesebenza kahle usebenza kahle yena namanje I think usasebenza because umuntu ohloniphayo umsebenzi ingane nje ingeke izilokho ixake kamba ngathi uyabuya in the picture ingahamba ikwazi ukuyoqala icrash because ihlakaniphile yona ingane ibona ukuthi ihlakaniphile ukuthi ishoda ngobaba nje kuphela the mailbox off ushuthi ini kushuthi mhlambe inamba yakasayisebenziswa yona mhlawumbe mina ungena airtime phela ngumuntu uyangabe naye ngithi ngiyafona nginaye airtime uyangena hello Baba Nkosi khona? Hello? Baba Nkosi. Hello. One lot. Mina uThando Mankosi. Ufuna mina kumina? Hawu, ngidinga wena ingane yakudinga. Wena usudelile la ngathi athi ubhizi nawe uzofonela nambili sesikamgwaqo lesi efusex. Sengiseqamgwaqo manje. Ayikho into engayikhuluma nawe lonke iloyi ufuna nda wanibona nje bafethu ukuthi ke sekuhambe wahlangana abafethu bebesiza ngento yokuhamba so yona ke njengamanje sesihamba ngayo sibheke lapho okuhlala khona umkhwenyana noma umuntu abamba nosisi so sisafuna ukubheka abafethu ukuthi mhlambe sofika esitholeni khona kathi ke manje nje ikhaza sekuseni kakhulu njengoba nibona nje sikudla sisafuna ukozama impela ngathi ke singaba nohambo oluhle la isiya khona so nje sizwa kanjani mhlambe emoyeni ngisha uvalo nje ngoba lo muntu sengishintshele mase kwazi ukubiza ngamagama kanje so wangasi ngilindele ini kuyena noma usehleli nentombi noma useshadile mhlawumbe useshadile nanokushada bese Sure. Bye, dude. How is somebody? Sure, it's in. It's in. I'm a camera, it's in.
Sini manje. Hayi mfethu hayi. Sizela nezitori lamakhamera akho mfethu. Hayi ithini? Lalela. Anginazi izitori, angina komakhelwane mfethu hayi zoso mfethu. Mama hayi yabo mfethu. Nangu zoso nezitori la. Asifune izitori mana asifune izitori. Ufunani? Yebo, mfethu bakhona soyikhulumela ngayo yabo. Mfethu. So bra wami mfethu. Wena uthama ngeke. Hayi khuluma lapho kodwa ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Hayi mfethu ngiveleni khona kuzoba njani mfethu? Mina sixoxe. Mfethu anginazi izitori mina mfethu awuzama omakhelwane mfethu. Mfethu wamele umthitha lo mfethu. Mana bra mfethu yabo phela sibonana yabo. Ngifuna sikhulumele yabo. Mawubona namakhamera nje mfethu labafethu la. Ngisebenza ngayo ikhamera yabo. Base ngiyona bese ishi ngifuna siyixoxe yabo. Yeah mfethu ngiyona. Ufunani ma ufunani. Hayi mana mfethu yabo. Akaze mfethu yabo. Lapho sikhona umuntu wahlala simfunayo yabo. Sure. Yeah. Angani umhlala nami. Yamazi umuntu okuthiwa Thabiso Wamsipho. Thabiso Wamsipho. Hayi baby. Oba lapho lento bayishanga. Hayibo. Thabiso Msipho yabo. Thabiso Msipho igama lami nje lelo. Nangu mfethu ithini mfethu la. Hayibo! Thabiso sunjena. Bafethu ithini kahle la. Hayi Thabiso, angibiza ngokukhaya ngathi uyazi wena ukuthi usubhizi. Wena usubhizi manje usuyisifebe wena nawe. Ukwazi ukubiza ngesifebe. Sifuna imali yengane. Sifuna imali yengane. Sifuna imali yengane.